Makhosi amakhulu, ngiyanibingelela kwiKHANYISANI TV. Igama lami nguNkazimulo. Mawusamusha kwi-channel siyacela u-subscribe khona uzokwazi ukuthola amavidiyo ngesikhathi sawakhiqiza. Makhosi makhulu, namhlanje ngizonipha enye ividiyo echaza ukuthi yini umndawo. Umndawo ngizochaza kanje. Umuntu isikhathi esiningi wangaphandle, shuthi i-foreign spirit. Ngake ngayikhuluma lento phambilini. Noma umuntu wasekhaya. Uhlubana kanjani wena nomndawo, wena uba kanjani umuntu wasekhaya? Iy'ndawo abantu abasuka le ko-Mosapa, abasuka ko-Malawi, abasuka ko-Zimbabwe, abasuka ko-Congo, abasuka ko-Nigeria. Ngizoyibala yonke indawo ngoba ayahamba yonke indawo amandawo. So iy'ndawo isizwe sabantu esehla siza la e-Afrika. Masifika lana abanye bacela kokhokho bethu ukuthi babagadele imfuyo. Okhokho bethu babathembisa, uma ungadela kahle imfuyo yami, noma ungilimela kahle ingadi yami, noma unginakekela ifamu lami kahle, ngokunika umakoti noma ngokukhokhela imali ethize noma ngenkomo ethize. Kwathi sekufika isikhathi ukuthi bakhokhelwe labantu, kunaloku ukuthi baba bakhokhele, bathi bayadakwa, bababulala. Uma bebabulala imizimba izange igqitshwe ebaleni ukubalekela imidliwa, kunaloko eyathatha imizimba yabo yayolahlwa emanzini. Amanye amandawo uthola ukuthi akhula nokhokho begqula imithi. Mase begugile phansi kwegceke, ngokunqena ukuthi masimngcwaba la lo muntu uzovuka abe idlozi lomdliwa, idlozi inganolala ekhaya, asimlahle emanzini, bangamnika izinto zakhe ezi-right. Omunye umndawo uthola ukuthi wasebenza kahle, wenza yonke into, ngoba phela hayi bonke okhokho babebabi. Abanye bamnika umakoti, bathi hhayi ngizokunika indodakazi yami ukuthi uyishade, ukwazi nawe ukuhlala ukhululeke ube nomakoti. Cha, ngidlulisele kahle, sezandile iy'nkomo zami. Loyo gogo uma eshada naloyo muntu lo wangaphandle, sekuphuma ukhokho wakho-ke manje oney'ndawo nemimoya la e-South Africa. Uhlobana kanjalo ngey'ndawo libe igazi lakho, nokuthi libe phezu kwakho ngoba lixhumene ngomndeni wakho ngalezo ndlela. Amanye amandawo uthola ukuthi ayelusa okhokho babanika mhlawumbe iy'nkomo ey'mbili emva kweminyaka emithathu, kodwa indawo ligcina selinesibaya esikhulu kunaloyo khokho wakho. Mase vuka ubunja, fanele silibekele injalo. Mase vuka ubunja, athi asihambe siye ehlathini ongibhekisa inkomo, bafike bambulale lapho, bamphonse empophomeni lowo muntu, bathathe iy'nkomo zakhe. Iy'ndawo idlozi lisebenza kakhulu, linamandla ngale ndlela eyisimangaliso. Isikhathi esiningi umuntu ophupha amanzi ukabe edideka, ajahe inzuza noma ajahe isithunya. Yebo, asuke khona amadlozi kodwa asuke engaqubukile ngokuphelele, kanti uthole ukuthi iy'ndawo elihamba phambili. Lo mbala omaruni osuke ubona, noma umbala obovu noma oblue kule njeti lo osuke uyibona, ukhuluma ngobunzima umndawo abhekane nawo. Lo mbala omhlophe inhlanhla esuke liyiletha. Isikhathi esiningi-ke iy'ndawo kusuke kukhona isikweleti esikhona ekufanele sikhokhwe. Isikhathi esiningi kufanele uthole kulo mndawo owaphezulu noma owaphansi noma owasemanzini. Uma kuwasemanzini, hhayi cha, kofanele ugcine uyile ezibeni. Kufanele udlele intwaso, hhayi ukuthi uthwase. Kufanele ngigcizelele futhi lokho ngoba ngiyazi khona uzodideka futhi kuyothwasa. Iy'ndawo isikhathi esiningi lihamba namanye lamadlozi engiwabalile, kodwa liyidlozi lenhlanhla, liyidlozi lomcebo uma kuyindawo lamanzi la uthola khona uphupha belungu. Into ebuhlungu ngey'ndawo kakhulu alikhulumi lolu limi lakho. Phambana lapho uthi likhuluma isiSwahili, selikhuluma isiShona, likhuluma enye into, awusezwa manje. Omunye uthi uphupha abantu abade abamnyama. Omunye aphupha umuntu ongathi bafuna ukumshaya, bafuna ukumshisa, athi ngiziphupha ngihlaselwa abantu befuna ukungilimaza. Iy'ndawo liyaziveza lapho ngikhona, bangibulala kanje, ngidinga ukulungiselela. Okuyingozi-ke ukuthola umuntu atshelwe isangoma athi hamba olanda umndawo, ahambe olanda umuntu owanqunywa ngombese wafa ngesihluku. Uyamlanda wena lo muntu umlethe ekhaya, usumhlambululile yini? Uyamazi ukuthi isimo sakhe sikanjani? Musani ukujaha ungena izigodlo, utshele ukuthi unendawo, ihamba olilanda, ungalidlelanga iy'mpande ngoba le mpande zizokuligeza kubhodle imimoya ngoba lo muntu wafa ekhala. Uyangizwa makhosi?
Kahleni ukuxhamazela ngoba umuntu eno-Mercedes, enempunga emdala, enesigodlo esisindayo, uma ungena sikugqilaza noma enemithi eminingi phandle kwesigodlo, udideke uvume yonke into. Lalela umoya wakho, akekho umuntu oneqiniso njengesithunywa. Sokutshela lo melaphi wendabuko uyayazi into ayikhulumayo akangisiza. Kufanele udlele intwaso indawo lamanzi, intwaso yasemanzini, akufanele uthwase udle intwaso. Kufanele udle amagobongo, udlele iy'ndawo laphezulu. Then siyabheka kulo mndawo ufunani, ngoba omunye umuntu kufanele nje azifayele u-R100 emanzini, ipoboke impilo yakhe. Akusho sekufanele uthwase, kodwa lona idlozi lokuhlola, idlozi lokufemba, idlozi lokulwa, linamandla. Hhayi, angingabi mude. Amakhosi amakhulu, ngizama uphinde nginenzele amanye amavidiyo ngichaza kabanzi ngale mimoya. Ngiyazi kade ningibuza, Mkhulu, inkanyamba hlangana kanjani nayo? Inkanyamba mkhulu kusuke kwenze njani? Hhayi, nibaningi futhi eninayo and iney'nkinga mancane amavidiyo ekuyona. Mekhona amavidiyo ekuyona, abafuni ukusho uma bengazi. Iyona-ke kufanele ngiyiphahlele uma singanibuyela. Angingamude ngidle idatha. Udinga usizo 081 30 41 98. Ngiyabonga amakhosi.